bashisa bayizonda ukuthanda mngede nabo bongishiyelele. Phela mina ngomfana kaMthondi yaqhasaqa izinsesikhothi ubhasa ngizokufonela uThalazile intombi engenasoka. Webamba kanjalo wekisa imfaphungula uphinde uyibamba njalo weWi-Fi ama-avoloti uphinde uyibamba njalo ngeprincipal mfoka amajola wevala kanjalo amakhonda mfoka ngqobo ihlabe yagijima ifotrend amthobisa ufamaphuma bathi ubakomonta mazamashingo benjethi kuzokhuluma majongosi kanti cha kuzozehlela isilenda sakomashimane Mthobisa ifamaphumulo ngabonga ngakho konke ongathela khona dlothova abheka kujame kashitshana nto zimnandi iqala kuye isandla sami siyohlezi idlula ikhanda kuwe bhuti kanti abangaziwa ngizoqhubezela qhubeza ntombi ngibona ubethela ngaphambili phela mina ngilaletshintsha lawala umhlothe sigawungonqonga iphathi kwalo kahle nakulonyaka ngibahlaba ngesidingo sami unandaba ezimi intombi emhlophe egcogcomatsheni engaziyohlala nini kubo ngiyanitshela abafana bami ngathi angiziya ngokukhuluma kulo mculi yikho ngizoyivala nje ngqi